Ngithanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje ngikuphathele kamathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli viki esikulona. So ngizoqala ngaye ke la uManzimande baveza ukuthi ke uManzimande njengoba ke zile ukudla lokho ke kuzobeka impilo yakhe engcupheni uzobeka ebuthakathaka and ke nokuxabana kwamadodana akhe kuzomenza ukuthi ke ngabi sesimeni esikahle engqondweni and lokho kuzoholela ukuthi ke bemphuthumise esibhedlela and la khona kumthembu azomvakashela khona Nomakoti balapha kwaMthembu bazozisola bona ngalesimo uMaNzimande azobeke ebhekene naso. Ngidlule ngilapha kuNdlovu, so la baveza ukuthi-ke uNdlovu uzofika-ke neqhinga lokwethwesa uDifa nalo-ke lapha ibandla lakhe uSiphamandla icala lokufake kwakhe uSabelo. Uzotshela-ke uKhulekani ukuthi kabathi uDifa nebandla lakhe-ke lapha uSiphamandla ababulala uSabelo. Uzophoxeka-ke uNdlovu ngoba kuKhulekani ngeke zeyenze leyo nto. And iqiniso lizophuma ukuthi-ke kahle kahle ubani owabulala uSabelo. Babeke sebeveza ukuthi-ke uKhulekani uzolidela-ke isonto, uzoshiya kodwa-ke uMthembu uzobeke esafuna okungaphezulu kwalokho. Abavezi ukuthi-ke uMthembu yini le azobeke esayifuna kuyena-ke uKhulekani njengoba kuKhulekani ezobeke esedele ngisho ibandla. Kodwa-ke into engingayisho ukuthi-ke kuzoba nzima for yena-ke uKhulekani. Ngibuyeke kuye uNdlovu baveza ukuthi-ke uNdlovu uzoba-ke nokuhilizisana naye-ke lapha uMamzobe. UNdlovu kuzobe efuna ukuthi-ke uMamzobe ehambe ubophisa lapha uMaphalala naye kuSiphamandla nesigungu sakhe. Kodwa-ke uMamzobe uzobeke engahambisani nalento-ke ezobe ishiwo nguyena-ke uNdlovu. Babeke sebeveza ukuthi-ke uMamzobe uzohamba-ke uyodayisa yena lapha uNdlovu kuyena-ke uNomkhosi uzomtshela-ke uNomkhosi ukuthi-ke uNdlovu kade-ke zama ukuthi-ke indodakazi yakhe uSibahle ishade-ke lapha naye-ke uKhulekani. Ngidlule ngiye lapha kwindaba-ke ethinta uNobuntu, uNokubonga naye-ke lapha uMabusi. So la baveza ukuthi-ke uNokubonga uzotshela-ke uNobuntu enye-ke imfihlo enzima and-ke le mfihlo izogcina-ke ixabanise yena-ke lapha uNobuntu naye-ke lapha uMabusi. Aphela lapha-ke mbukeli amathiza akakuleli viki ngiyophinda-ke futhi ngibuye namanye ngicela-ke nje mbukeli ukuthi-ke ungakhohlwa ukuthi ulike and-ke usubscribe ake ngithi-ke danke ngiyazibongela.